Oh hayi samba 100 rand ke ukhanyisa amali babili 100 rand yebo ukhanyisa sekhanyisana nawona ungazela kuphi Asithi mangeza wena. hayi afani nongehla ke Siyampila ukuthi manje awasangazwa namhlanje. Umuntu nje yazokuphatha kahle, yabona. Into azokuphatha kahle akunakekele esiwenweleni ehle ezofika lapha enzwaneni. Manje ngithola ubhizi uqalana lendoda lapha emotweni. Mangithi ngiyakhuluma nale ndoda uyaphika ukuthi nakangazi. So uthi usukelela usuka khona lana uzongithetha intombi yami uthi uqabana nenye indoda kahle kahle. ukhohla ijazi lomkhwenyana futhi Sikhohliwe. uyambona makhelwane wami lo labantwana babili lo wayami yazi akajoli uyenza imhlola ngamalo Positive. Hayi positive kanjani? Positive yani le. Hayi bafo wena. Intombi yami le ngikhokhela rent lapha ehlala. Uthi hayi bo awuzela awuyendawo lokasichazela lutho ngani ngitshele kahle nami angitholi kahle intengisho wathi uthini kahle akhulume kahle Uyamazi lo Sinconyiwe. umazelapho. Sinconyiwe. Hayi amazi lo muntu umazelapho. Sabakhuluma iqiniso wena ngathi nasi isisambela lesi lo muntu ukhona lesisamba